Uma izinhliziyo zenu zimsulwa pho ukwazi Nsele ubefunani ekhulukuthu. Ngabe ngenkondlo yakhe ugwaze kwaphukela na? Wabhala inkondlo nayibona inifanele nayigqoka yanilingana na? Uyimbongo bengafuni ukufela ngaphakathi, ngabe sekuyicala ukhuluma okuzwa ngaphakathi. Unyathele bani noma bekusho kuyiqiniso kanti nina vele nigodleni. Lesifo vele siqonde ephi ngasokuqondweni, ngoba kumavikela mbuso ogcwele udlame emqondweni. Abelungu ukuthi bahlakaze nivumeleni, nina bebaleke encunduke phoseni laleleni. Aniboni ngani ukuthi laba bafihle induku emqubeni, kanti sabona ukuthi bavalele okuningi konembeza babo. Zibuze kungani kuvula izitolo ezinkulu zabelungu zokudla amaqedezi abantu abamnyama zivalwe. Kona-ke lesifo ukuthi sikhona mina kangisakholwa. Lamasosha namaphoyisa asixhaphazayo kungani wona engazivikelanga? Kungani engehlenyuka nezigubhu ezigcwele amanzi zokugeza izandla? Wona ehla enyuka kanjani amaglavu namamaski bengawafakanga? Lana kuningi-ke kona sikutshelwanga. Kona ubushelweni ukwazi Nsele, uma kushilo ungesikona akusikhona yini ukuthi nini nikhohliwe abantu benu? Kunathi imali ehamba phambili empilweni zenu, impilo zabantu, igazi labantu sililo bantu. Ake niyibuze yini eyenziwa abaholi ukunilekelela ngelezindlini ukunivalela? Kuvalwa amasonto notshwala nezikole ngobani? Lena yimpi yama-China neMelika, thina sifakwa ngobani? Ngiphatha ifoni i-4G, inkinga inetwork iyahlupha, cela ningichazele nge-5G. Ngifuna ukufonela abaholi ngibabuze le mali abenza ngayo amalali, izikibha namabhayi zeyinhlangano bebengeke bayiqoqe bathengele abangathathi intweni sanitizer noma ugeza izandla niyazi akuzukusiza ngoba lesifo kasikho. Hayi nakho namanzi engabuyanga kusho ukuthi ugeza izandla vele akubalulekanga. Uma-ke ukwazi Nsele engakwazanga kwaphukela ekhulukuthu ubefunani, ngoba kabezanga gama la muntu. Ubekhalelo mama kumanje baqhathanisa usizi, abaphelelwe yithemba, abadayisa emgaqweni abangafani nani naziyo ukuthi makuphela inyanga kunesampha esingenayo ningasebenzelanga. Ubekhaliswa indlala ayibonayo esinisijeqeza. Ngicela ukubuza lo 21 days owani uma uphela kuzokwenzakalani? Nizonezelela ezinye iy'nsuku na? Kona uma nganibuza ngale vaccine ngangitshela nayo na ize kolapha noma ize koqeda ngathi na? Baholi ngabe nigodleni pho-ke uma lokhu ebekusho ukwazi Nsele engasikona ejele ubeyofunani?